iBhayibheli lithi konke kwavela ngawe, konke okuphilayo kuphila ngoba kukhona wena uNkulunkulu akwenze usiqoqe usilethe kule ndawo ungeke usho lutho kithi. Akwenze usisuse emakhaya size kule ndawo kanti ngeke wasenzela lutho. Baba wethu sezulwini, wena uyise wenkosi yethu Jesu. uNkulunkulu sibonga ukuthi nakulezi ikhathi ezisiphithiphithi kangaka emhlabeni kodwa izwi lakho lisawa njengembewu. Baba wethu ongcwele, siyathandaza emini inhliziyo yethu uNkulunkulu iyathuthumela, inhliziyo yethu iyabubula, inhliziyo yethu uNkulunkulu ilangazelela wena njengoNkulunkulu ophakeme. Baba wethu ongcwele, siyathandaza namhlanje ngameni likaJesu. Inhliziyo yethu ifakazelana nobukade busho ngokungaphakathi kithi. Baba siyabonga ukuthi sizothi masiphuma ngalo mnyango sizophuma sibambelele ezwini alithi konke wena uNkulunkulu ukwenda kube lusizo empilweni zethu, alithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kathi. Baba wethu sizothanda sizobambelela kulelo zwi ukuthi noma ngawusathane ngathini kwibhizi lakho seniyela kithi. uNkulunkulu wethu akusekho zwi asizolesabe phambana nathi ngoba uthemkhulu oyinakithi kunalolo sezweni. Uma sivuma ukuba wena usibambe ngesandla usiholele kuleyo ndlela uthobalani noma ungawuyazona uNkulunkulu sibona ameva kodwa sesiyothemba isandla esisibambile siyohamba pheko ameva ngoba siyazi ukuthi khona unyethele khona. uNkulunkulu wethu sesethembe wena, sesiyaphuma kule ndawo sibambelele kulelo zwi ukuthi uNkulunkulu bonke abanomoya wakho banomadoda sesibambelele kulelo zwi ukuthi noma sike namagama aziwayo kodwa masinomoya ingcwele sinomadoda alusha. Sesizofundiswa lakho sesilalela wena njengoNkulunkulu okhuluma kuhlukile. uNkulunkulu wethu sasikhathele bangabazalwane abayihambelayo. Namhlanje siyavuka, kusasa siyawa. Namhlanje siyavuka, kusasa siyawa. Because of making of directions, Holy Spirit abide in us. Egama lika Jesu, egama lika Jesu. Baba sibonga into yodwa ukuthi namhlanje siyaphumula ukusola abantu ukuthi ngijaja ngenziwa ubani, ngijaja ngenxala bakhe. Sesizolalela oyazi indlela ozakusona ngeqiniso ozakusekela impela bese sibili siyalanda bese siyabonga phakade. Sesizokwazi ukuqondisa isitha sethu Sathane. Sinamandla okuthi kunomoya engcwele okhulumayo kwethu kulwa, akusikho kwethu kulwa kodwa kwakudala wenzuko. Sesizolalela izwi elithanda ukuthula mina, ngizolwa mina Baba wethu ongcwele, sibonga umoya engcwele. Holy Spirit, move phakathi kwethu ezimilini zethu, qinisa ukhalo lwethu, qinisa amadolo ethu, qinisa amathambo ethu, qinisa inyama yethu, qinisa ingqondo yethu yabamoya. Athi Pastor Paula mawubeke ithika wangqondo wakho kuKristu Jesu. Baba wethu masiyathandaza ukuthi besikhethe lutho ngaphandle kwakho. Sibonga into yodwa ukuthi kusukela namhlanje sesinalo ithemba. Esithe sathi masikhuphuka sese kule ndawo bese singenalo ithemba, kodwa sizothi masiphuma sibonga ukuphuma sibambelele ukuthi ukhona
oyingcwele. Isimo beyibhekana naso besicabanga ukuthi sisodwa, sizibuza, siziphendula, kodwa manje sesizawuguqukela odongweni xa sifike emakhaya. Sithi wena othenga umoya oyingcwele, ngiboneke baba ngisabone, khuluma ngizwe angisayiboni indlela, khuluma ngizwe angisazi ukuba ngithini lapha. Baba siyabonga egameni likaJesu umntwana wakho okhulume ngayo kule ndawo. Phinda Nkosi wenezele, umvikele uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba uSathane akathandi ngemeseji ayisho la. Siyala wonke ama-challenges nemicibisholo azoyiletha ngaleli zwi egameni likaJesu. Mvikele umfihle kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza udumo. Baba thina we celebrate, but yena uNkulunkulu ngokwezwi lakho uSathane usazozama ukuphosa isibisholo alwe nemessage ayithulile. Baba siyakhuleka ngesineke imanayo umuphi isibindi umuphamaka aphindeme kuleli ndawo akhuluma izwi lakho.